Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethula zinabukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazo ezinohlonze kusihlwa nje. After saying disband, then you go further to say now. Umkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene Fani Masemula utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi wayesekhefini ngesikhathi kuhlakazwa ithimba eliphenya amacala okusocongwa kuso umbusazwe KwaZulu-Natal. Ngicela ukuthi athole isigwebo se-life sentence ngoba wasathathela nje umphefumulo owawubalekile. Inkantolo ephakeme eThekwini kulindeleke ukuthi kusasa igwebe owabulalwa ngumphathi kumasipala wase-Richmond KwaZulu-Natal owaboshwa uphiko lwaliphenyaa ngokubulawa kosombusazwe. We call all members of the United States of the United Nations to follow suit and continue with the pressure to ensure that there is a cessation of fire. Njengoba abaholi bamazomhlaba bebuthene eNew York kwelasemelika emhlanganweni wenhlangano yezizwe ongqongqoshe bezobudlelwane namazomhlaba be-G20 nabo babhuka ngamalungiselelo engqungquthela ezobanjelwa eNingizimu Afrika ngoLwezi. Sikubingelele umbukeli sikwamukele eindabeni zesiZulu ngehora lesikhombisa kusihlwa igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwamwali. Sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa. Ake sizwe ke ukuthi namhlanje iziphi nguphathele zona. Umkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene Fani Masemula utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi wayesekhefini ngesikhathi kuhlakazwa ithimba eliphenya amacala okusocongwa kuso umbusazwe KwaZulu-Natal. Leli thimba lahlakazwa ekupheleni kukaZibandlela ngonyaka owedlule. uJenene uMasemula wengeze ngokuthi umchunu akaze ayithi vu eyokuhlakazwa kwaleli thimba yize babehambele umngcwabo welinye lamaphoyisa KwaZulu-Natal ngoZibandlela ngonyaka owedlule. Osukwini lwesine lwesigcawu esiphenya ngokuxambukela emsebenzini wamaphoyisa, umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Fani Masemula utshele isigcawu ukuthi luyindida udaba lokuhlakaza kwethimba elabe liphenya ngokusocongwa kosombusazwe KwaZulu-Natal. uMasemula uthi okumangaza kakhulu ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa usamisiwe usenzo Mchunu wathatha lesinqumo ekubeni azi kahle kamhlophe ukuthi uMasemula usekhefini. At no point during our interaction did the minister indicate any intention to disband the PKTT, let alone immediately or express concerns about its operations. This lack of prior warning made the subsequent developments all the more unexpected. Utshele isigcawu ukuthi ungqongqoshe umchunu wayengenalo neze igunya lokuthatha lesinqumo. If ever he found anything wrong with the task team, he could say that task team, I think you need to disband it, and we can engage in the terms of the why and how and so on. But to go further to say disband, but then after saying disband, then you go further to say now, not even tomorrow. I think that is totally encroachment into the mandate of the National Commissioner in terms of performance of my duty. Yize uMasemula iphikisa ngokuthi lesinqumo sabe siphambene nomthetho, kepha ubufakazi bendlalelwe isigcawu buveza ukuthi wawuthobela umthetho ngokuhoxisa lelithimba ngokwezigaba. Lokhu ke kuyanqubuzana nalokho akushilo ngasekuqaleni kobufakazi bakhe. If he says this is what I'm giving this instruction, you must do it. And there is an explanation why should one do the instruction. We will engage on such a matter, as to where is his powers, does it end up. Kusenjalo kuzokhumbuleka ukuthi umkhwanazi uveze ukuthi leli thimba lahlangabezana nezingqinamba ngesikhathi kuphenywa futhi kuboshwa uVusumuzi Khethi Matlala kanye noKatiso Mulife. uMatlala kubikwa ukuthi usondelene kakhulu nephini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene Shedrack Sibiya. He further said that Mr. Matlala is very close to General Sibiya, and the concern of coming to me was that there is no way that General Sibiya can oversee this investigation. Isigcawu sizoqhubeka kusasa.
Kanti njengoba udaba lokuhlakazwa kwethimba laliphenya ngokubulawa koSombusazi waZulu-Natal luphezulu ukhomishana kaMadlanga, inkantolo ephakeme yaseThekwini kusasa kulindeleke ukuthi igwebe uSabelo Phewa owayephenywa yilolu phiko lamaphoyisa olwahlakazwa. uPhewa uzogwetshwa ngecala lokubulawa kowayengumphathi kumasipala waseRichmond uSibusiso Sithole owadutshulwa ngo-2017. uSabelo Phewa olahlwe icala ukhethe ukuzimela ngoba ethi abameli kade bemcindezela ukuthi alivume icala. Ngesikhathi kuthula ubufakazi mayelana nokunciphisa isigwebo, umndeni kaMsolwa unxuse inkantolo ukuthi uxegise isigwebo. Bathe ukuboshwa kukaPhewa kushiye ushaqekile umndeni ngoba ubeziphethe kahle ekhaya nasemphakathini. uPhewa usamile ekutheni umsulwa yena akanacala. Umbuso uthi uPhewa akakhombisanga ukuzisola ngokwaphika amacala. Umndeni kaSithole uthi ufuna ubulungiswa. Ukube kuya ngokwethu besingamcelela ukuthi athole isigwebo se-life sentence ngoba wasithathela nje umphefumulo owawubalekile without any reason or explanation. Usibu washiya ingane, washiya unkosikazi, so ungabe usaphila, ngabe izinto zihlukile. Manje nathi ke sifisa ukuthi athole isigwebo nje sempilo, mhlawumbe naye khona ezofunda isifundo from that. uSithole uchazwe njengomholi okhuthele obenesibindi sokulwa nenkohlakalo. I-assisted wonke umuntu ngokulingana washiya imaki elikhulu kakhulu. Umasipala wethu kunezinto esisakwazi ukuzikhomba ukuthi za-achieve yena ezinye zazo indondo esehhovisini lami eveza ukuthi sake sathola u-clean audit ongesona status esithole ubani kodwa u-clean audit wakhe wawuhambisana futhi ngokunjalo nentuthuko eyayibonakala emphakathini. Inkantolo ephakeme yaseThekwini kulindele ukuthi ikhiphe isigwebo sikaPhewa ngoLwesibili ngomhla ka-23 kuMandulo. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Inhlangano yamatekisi iNational Taxi Alliance kanye nezinye inhlaka zemboni yamatekisi zihambele umndeni wobe ngusihlalo wenhlangano yamatekisi uThamsanqa Moya ukuyobhonga emswaneni ekhaya lakhe eSoweto. uMoya obese neminyaka engu-58 ubudala udutshulwe abantu abangaziwa emgwaqeni uSoweto Highway ngaseDiepkloof ngoLwesine. Bekugcwele imoto ngaphandle komuzi kaMoya eDube Soweto nonogada bebeqaphe isimo njengoba labakade besebenza naye enhlanganweni iNational Taxi Alliance bebefike ekhaya ukuzokweseka umndeni. uMoya uchazwe njengomuntu obenombono futhi obelekelela kakhulu embonini yamatekisi. He was always available to all his members that actually needed advice from him, even his subordinates, also had him in high esteem. So he was quite a remarkable person. He was a father, and he was a business person, and he was an all-rounder, so to say, quite a nice fellow to associate with. Uqhubeke wathi lesi sigameko sokubulawa kaMoya sibathuse kakhulu embonini. All that we will highly rely on is the investigating officer's report that will reveal precisely what has happened, to our slain chairperson. Now, in relation to violence in the taxi industry, it has been somewhat quiet of late. We haven't been experiencing any acts of violence from within our taxi association, so this actually took us by surprise. Inkonzo yesikhumbuzo kaMoya kulindeleke ukuthi ibanjwe ngoLwesine bese ebekwa endlini yakhe yokugcina ngomgqibelo. Zombili inkonzo zizobanjelwe eNyuvesi yaseGoli ophikweni lwaseSoweto. Njengoba abaholi bamazomhlaba bebuthene eNew York kwelasemelika emhlanganweni wenhlangano yezizwe ongqongqoshe bezobudlelwane namazomhlaba bamazwe eG20 nabo babhunga ngamalungiselelo engqongqothela ezobanjelwe eNingizimu Afrika ngoLwezi. Ungqongqoshe uRonald Lamola uyingxenye yomhlangano wongqongqoshe beG20. Ongqongqoshe bezobudlelwane namazwe omhlaba bamazwe ohlaka le-G20 bayingxenye yomhlangano omkhulukazi wenhlangano yezizwe oqhubeka eNew York kwelasemelika. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola uveze ukuthi phakathi kohlu lezinto okuzoxoxwa ngazo izinkinga ezikhungethe umhlaba jikelele. Issues that we will want to drive in the meeting is to put forward the implementation of the Pact of the Future
that was adopted by the UN General Assembly in 2024 to take forward the issues of the reform of the international financial architecture in the platform, and also the issues related to the critical mineral report that the UN took the decision on last year. Phakathi kokunye okuqhakanjiswa kakhulu yithimba likahulumeni waseNingizimu Afrika nokubhekeke ukuthi kukhulunywe kugxilwe kukho kulomhlangano ukukhuthaza ukuqedwa kwempi emazweni angabhekani eMiddle East, udaba lokuguquguquka kwesimo sezulu nokusimamiswa komnotho emazweni asafufusa. What is currently unfolding in Palestine and the Gaza Strip it's genocide. So we welcome this. It's a turning point. We call all members of the United States of the United Nations to follow suit and continue with the pressure to ensure that there is a cessation of fire. Lo mhlangano waseNew York wendlalela ingqungquthela ye-G20 yangolwezi eNingizimu Afrika njengoba lakuleli lithi kuzobanjwa izingxoxo ezizokwakha umhlaba obumbene. Mbukeli sathi qu eyitolo kanti bangabe sibuye sokuphathela udaba luthi The purpose of the summit is to start providing clarity. Ukungaqini komthetho wokudedelwa ngoshwele kweziboshwa kuhlonzwe njengokunye komthelelo ongemuhle kwezobulungiswa njengoba bekusingethwe isithangami ebesicubungula ngodaba loshwele kweziboshwa namhlanje. Siphinda sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Umkhuzi wamaphoyisa kuzolonke uJenene Fani Masemula utshela ikhomishana kaMadlanga ukuthi wayesekhefini ngesikhathi kuhlakazwa ithimba eliphenya amacala okusocongwa kosombusazwe KwaZulu-Natal. uJenene uMasemula udalule nokuthi ungqongqoshe uSenzo Mchunu akazamazise ngesinyathelo sokuhlakazwa kwaleli thimba. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuze uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Lihlahliselwe umhlazi ngama-28 kuMfumfu icala elibhekene nowesilisa osolwa ngokubulala ingane yomfana neminyaka eyi-14 ubudala e-Elsies River eKapa. Le ngane yomfana yadutshulwa ngoLwesihlanu kanti kusolakala ukuthi ukushona kwayo kuhlobene nezigelekeqe. Uvele kafushane enkantolo umsolwa kanti unqume ungaqhubeki nesicelo sebhayili. Udaba libese lihlehlisela umhlazi ngama-28 kuMfumfu ngenhloso yokuba kuqhutshekwe nophenyo. Nevideo ekhombisa ukwenzeka kwesigameko sokudubula kungenzeka isetshenziswe enkantolo uma seyitholakele. Ezinye izakhamuzi zase-Elsies River bezisenkantolo. We as a community of Elsies River is tired of the genocide that's happening. Our people are being extinguished. We are being killed on a daily, weekly basis, and we as a community of Elsies River are saying enough. That our children aren't safe. Imagine you have to come from school. You come from school and you're going home and you use the same road that you've used the entire year to go home. And on this specific day, which is Friday, you get shot and killed for no reason. Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kubonakale ukwenyuka kwezinga lobugebengu nodlamelo amaqembu egelekeqe eCape Flats. Ukubulawa komfana obeneminyaka eyi-14 ubudala kungesinye sezigameko zakamuva ezithuse umphakathi. Ukungaqini komthetho wokudedelwa ngoshwele kweziboshwa kuhlonzwe njengokunye komthelelo ongemuhle kwezobulungiswa. Bekusingethwe isithangami ebesicubungula ngodaba loshwele kweziboshwa ebesiqhubeka ePitoli. Izinhlaka ezahlukene zezomthetho nezobulungiswa bezibhunga kanzulu ngembandela ephathelene nomthetho wokudedelwa ngoshelwe kweziboshwa emajele. Abahlaziyi bezobugebengu bazwakalise ukukhathazeka ngendlela osetshenziswa ngawo lo mthetho oshwele. Abayingxenye lomhlangano bathi kubalulekile ukuba lolu daba lubhekwe nhlangothi zombili okuyiziboshwa kanye nezisulu. The purpose of the summit is to start providing clarity, interventions, suggestions on how we can shape the system for the better. And I always say that if someone receives a sentence of 10 years of imprisonment, after
our responsibility is coming to the fore. Kusazobhungwa kabanzi nezithunywa malungana namasu angaguqula lo mthetho ukuze usebenze kangcono. Liphinde lahlehliswa icala lokubulawa kaSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ePitoli. Sekuphela inyanga umbuso uphothule ngaleli cala, abameli bathi basazama ukuxoxisana nofakazi abahlele kubabizela enkantolo. Icala bekuhlelwe ukuthi liqale emva kokuthi umsola wesine okungumthokoziseni Maphisa ibhuntshile imizamo yakhe ukuthi ahoxiswe amacala abhekene nawo. We then inquired on the 17th of September 2025 whether they were able to get hold of such witnesses and whether we'll be able to proceed today. But yeah, I don't know if maybe the email escaped my colleagues, but we did not have a response to that email. Abameli ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa bathi basaxoxisana nofakazi manje badinga esinye isikhathi abakakulungela ukuqala kokuqula kwecala. I've been from pillar to post. I've been all over the show. Unfortunately, despite my fervent effort to squeeze everything so that today there might be something happening, I've not been successful in doing that, my lord. I've been all over this country, Northwest, Gauteng, Mpumalanga, and we are left with certain provinces as well, my lord, to consult with witnesses whose names Mr. Davis furnished to me to contact them and prepare them for his defense, my lord. U-advocate Zithulele Nxumalo utshele inkantolo ngezinhlelo zokubiza umsola wesine okunguye amumele umthokoziseni Maphisa ukuba angene eboxini lofakazi. Indicated as well in our last sitting that Mr. Maphisa is going to take a stand, is going to testify in his defense. However, there are a few witnesses that I still need to consult with. The witnesses, my lord, I discovered that they are available on different dates because of the work commitments and the health commitments, my lord. Icala zobuyela enkantolo mhla zi-13 kuMfumfu. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela emva kwekhefu. Kwase kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sesisho sithi ayaqhubeka lamathuba amancane emvula ke esingawalindele esifundazweni saKwaZulu Natal ngale kwala kusika ngamafu lase Freestata enkabeni liye ngibalele engxenyeni ke esenyakatho kanjalo nasenkabeni esentshonalanga sikana ngamafu kodwa mawungena engxenyeni esentshonalanga uyongena ngaseningizimu sihlabele phambili siyobheka usuku lakusasa sisho sithi ngasentshonalanga uyasondela umsingo ubandayo ungana namancane ke nje amathuba ikakhulukazi ke engxenyeni zalapha konyango ogugulethu kuya ogwinelo ngaseningizimu ko Plettenberg Bay uyongena lapha ikakhulukazi koGqeberha sisho sithi ke libalele enkabeni yasentshonalanga aqhubekela amathuba emvula ezingaphelezela ukuduma kakhulukazi ke ngokutsha kwenhlamvu yelanga lapho koNorth West yongena eGauteng mancane amathuba yongena kwelase Freestata phansi kwaZulu Natal kanjalo nalapho ko Standard in Balfour kwelase Mpumalanga sisho sithi ke iSouth African Weather Service ebusuku namhlanje iyasikhipha isixwayiso somoya othanda ukuba namandla kakhulukazi ke endaweni ezingasogwini lapha eEastern Cape uyongena lapho kwaZulu Natal isigaba sesibili ke kulozo ndawo endaweni ezingasolwandle nesondelele noguma ungena kakhulukazi ke engxenyeni zase-Eastern Cape kanti ke kusasa singalindela isimo esingabhebhesa umlilo mawungena lapha koNorth West yongena eWestern Bushveld lapha koLephalale kanjalo nakozinye indawo esenkabeni yalapha eMpumalanga ubheke nje amazinga aphansi ebusuku namhlanje kufika kusasa kusempondo zankomo kebanda lapha koDR uyongena koKalvina kanjalo nakoSutherland nokho kodwa kufana endaweni ezingasogwini ungena kuSajonisi eThekwini uyongena lapha koRichards Bay nasendaweni ke ezingasehlanzeli ngingathanda nje ukuthi ke likhahle singubo kanti ke masihamba siyobheka ngokuphakwa enhlavela kusasa ngivumele ngithi ke lifudumale nje kwaZulu Natal kuzo zonke indawo komhlaba uyalingana koManguza koMnambithi koBergville yongena kwelase Freestata lithi ukushisa lapha eGauteng kanjani nasengxenyeni senyakatho phansi eStand Cape ngaphola kubanda nje kancane mawungena ke engxenyeni esentshonalanga mbukeli ngivumele ngithi ke ngiyayithatha into benobusuku obuhle. Mbukeli usali kahle.